Haleluya. Ngiyacela sithandaze. Ulungile kakhulu uNkulunkulu wethu ebusuku. Akekho njengawe Nkosi yami, akekho ofana nawe. Akekho ongalungiswa nawe uNkulunkulu oyingcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ebusuku. UnguNkulunkulu ophilayo emhlabeni nasezulwini uyabusa. Wawukhona umhlaba ungasekela ukhona uyoba khona kuze kube naphakade. UnguJehova igama lakho konke kwavela ngawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba size kuwe uNkulunkulu sofuna wena elithi izwi lakho uNkulunkulu yokusuthisa ukulangazelela kwethu ngokuhle. Baba wethu namandla onke njengendluzela ilangazelela amanzi emfuleni eminingi kanjalo umoya wethu uNkulunkulu omele wena. Baba wethu namandla onke khuluma ngezwi lakho uNkulunkulu uphendule Nkosi yami ingane zakho uNkulunkulu engcwele uphendule egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uphilise ugula kweminyaka uNkulunkulu namandla onke egameni likaJesu uKristu waseNazaretha umuhle uNkulunkulu engcwele siyabonga intambama egameni likaJesu uKristu waseNazaretha ibandla lithi amen. Haleluya, haleluya. Intambama bazalwane, ngiyabingelela kumpostoli in absentia. Haleluya. Ngibingelela the Moses of the house. Haleluya. Ngiyacela bazalwane simchwebele izandla engekho to honor him. Haleluya, haleluya. Ngiyabingelela kubomamfundisi bonke abakhona, uBishop, grace and peace. Haleluya. Ngiyabingelela umamfundisi uNxumalo. Haleluya. Ngiyabingelela bonke abamfundisi singabazi bazalwane, nibalekile. Haleluya, haleluya. Bazalwane, angizanga nje kuzoba mude, sebakhulumile abantu besifazana bomama. Si-celebrate inyanga yabomama. Haleluya. Ngasho last ngoMay bazalwane, ngathi thina sibantu besifazane sibaluleke kakhulu ngoba kuhlezi kuvela i-repetition yokucelebrate abomama. Haleluya. Mesa celebrate abomama nje August inyanga yethu. Haleluya, haleluya. Nibalulekile bomama futhi nibahle. Haleluya. Hey, nibahle bomama. Haleluya. Bengaze ngilithole ithuba lokugcoka iduku. Haleluya, haleluya. Bazalwane, nibahle kakhulu bomama. Ngiyacela ucela umama osuduze kwakho umsmayilele, umtshele ukuthi umuhle. Umuntu wesifazane asikisi kibo bhuti abashayela insimbi kodwa emntwini wesifazane nibahle bomama. Haleluya. Ngiyanithanda njengoba shilo umama Shika ukuthi sinithanda bazalwane ngothando lukaKristu athanda ngalo ibandla. Haleluya, haleluya. Bazalwane, namhlanje mina ngizokhuluma ngamandla omthandazo. Haleluya, haleluya. Ngizokhuluma ngamandla omthandazo bazalwane. Umthandazo ubalulekile. Haleluya. Entweni zonke umthandazo unumber 1. Haleluya, haleluya. Ngifuna ukuthi emntwini wesifazane namhlanje, there is no powerful preacher, there is no powerful worshipper, there is no powerful person without a prayer. Haleluya. Akekho umuntu ongabusa ngamandla ngaphandle komthandazo. Haleluya, haleluya. Bazalwane, umthandazo ubalulekile kangokuthi ngaphandle komthandazo angeke uphile. Haleluya, haleluya. Umthandazo ubalulekile emntwini wesifazane ngoba kuningi sebashile abantu besifazane badlulile lapha phambi kwami ukuthi kuningi bazalwane esidlula kiko, kodwa umthandazo uyasiqinisa. Haleluya. Uma umuntu omthandazo uyaqina entweni eziningi. Haleluya. Musuke ubone umuntu odlula kuma challenges, umuntu othandazayo nongathandazi badlula okungafaniko. Haleluya. Sizamukela izimo nzima mawumuntu ongathandazi. Haleluya. Kodwa mawuzijwayezile kumuntu wesifazane othandazako noma zizi izimo kuba lula ukuthi udile nazo. Haleluya. Awuzibaleki athi umama Hlangu isotha. Haleluya. Bazalwane, mama Hlangu imbonile isotha. Haleluya, haleluya. Kodwa namhlanje ngifuna sikhulume amandla omthandazo. Haleluya, haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli ngoba lithi iBhayibheli kuna kuLuke 18 verse 1. Haleluya. Lithi uthi uJesu kubafundi bakhe, ningayeki ukuthandaza. Haleluya. Futhi hlala njalo nithandaza. Haleluya. Nami ngizothi emntwini wesifazane namhlanje, thandaza muntu wesifazane. Uma ikhona i-answer ongayifuna namhlanje, umthandazo. Haleluya. Konke oyokuthola, konke oyokufuna ongakuthola, uyokuthola emthandazweni. Haleluya. We sinama level of prayer. Haleluya. We've got three levels of prayer. Hallelujah. Namhlanje sizokhuluma ngawo bazalwane ukuthi umthandazo unama level awuthathu. Hallelujah. I-level number 1 is ask. Hallelujah. Level number 2 seek. Hallelujah. Level number 3 knock. Hallelujah. Ngiyacela ucela tshela umakhelwane wakho ukuthi we've got three levels of prayer. Hallelujah. Prayer number 1, ask. Prayer number 2, seek. Prayer number 2, number 3, you knock. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, konke lokhu okubhalwa ezwini, konke okusezwini akusikona nje okulula bazalwane, ngekwethu. Hallelujah. Labo pray, labo seek, labo knock, labo ask bazalwane ngebethu. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje ngizofundisa umama ukuthi uma uya emthandazweni ungayi nje ngesihle. Hallelujah. Ungayi nje ngomuntu ongazi. Hallelujah. Uthi uya uNkulunkulu, ngoba siyathola neBhayibhelini bazalwane laba bahleli khona emzini egumbini eliphezulu balinde umoya engcwele. Hallelujah bazalwane, lapha sithola ukuthi bamlinda bengazi ukuthi uyofika nini. That was seeking him. Hallelujah. Kwakumfuna ngoba bahlala bazalwane bengazi ukuthi umoya engcwele uyobehlela nini. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela nje umbishop wami angifundele kuMatthew 7 verse 7. Amen. Funani khona nizakufumana, qoqodani khona nizakuvulelwa. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Nizwile bazalwane, thi funani nizakufumana. Hallelujah. Hallelujah. Okusikhombisa ukuthi uNkulunkulu uyafuna bazalwane. Hallelujah. Umuntu wesifazane uNkulunkulu uyafuna. Hallelujah. Uma ungamfuni uNkulunkulu uyofana nesimo sa-last year sikubambe njenga last year solusafana. Hallelujah. Hallelujah. Mina bazalwane ngimbonile futhi uNkulunkulu in terms of prayer. Hallelujah. Ngoba kunesimo la sidlula khona, mawungasimuntu othandazako ungashona, ungabhubha. Hallelujah. Hallelujah. Nezimo enkosi ezikuthole ngathi umuntu okhulekako, umuntu wesifazane othandazako. Hallelujah. Siyathola musemakhayeni amaningi kubantu besifazane kahlahla abathandazako. Hallelujah. Hallelujah. So umthandazo wakho bazalwane awuweli phansi, uhlala uthandaza njalo, umkhuleke uNkulunkulu ngasonke isikhathi. Hallelujah. Ungakhuleki uNkulunkulu makunenkinga. Hallelujah. Zama ukhuleke uNkulunkulu noma kumnandi, wenze ukuthi noma kufika inkinga zikuthole kuba unamandla. Hallelujah. Hallelujah. Mina ngibhekisisile nje kule nsuku, kule nsuku. Hallelujah. Ukuthi ukugula okukhona kule nsuku okuthuliwe kufuna umuntu othandazako. Hallelujah. Igenge, i-youth egula kangaka, inama-cancer, inogula okuhlukahlukene, ingoba ayithandazi. Hallelujah. Asigwemeni bazalwane la eRoyam ukuthi i-youth enjoy ukugida kuphela. Makose kuyiwe ezwini, makose kuthandaza iyabhoreka, ingena kuma-WhatsApp. Hallelujah. Asigwemeni bazalwane ukukhulisa isizukulwane eso enjoy amathomo kuphela, kodwa isaba umthandazo. Hallelujah. Hallelujah. Asiyeni egumbini lethu elifihlakele siyothandaza, ngoba uthi uNkulunkulu, ithi ivesi, the God that you seek in the closet will manifest fully in the public. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu uzokurewarda fully mawumuntu omthandazako, uma umuntu othandazako public. Hallelujah. Hallelujah. So ngizokhuthaza, ngizokhumbuza umama intombi ukuthi umthandazo unamandla. Hallelujah. Umthandazo uyaphila, umthandazo, hallelujah, akukho okufana nomthandazo. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu wesifazane buyele emthandazweni. Hallelujah. Asibuyelene edolweni bazalwane. Hallelujah. Sathi singathi ngiyalwa mina bathi umuntu wesifazane umuntu wedolo. Hallelujah. So ngizokhumbuza abantu besifazane imbokodo ukuthi ukuthandaza bazalwane ngukudla kwethu. Hallelujah. Uma umuntu omthandazo akukho bazalwane okuzothi makufika kuginqe phasi. Hallelujah. Ngoba kuyothi kukuthola unamandla emthandazweni, futhi uthi noma uthandaze kodwa umkholo uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba umthandazo uwodwa awunamandla. Hallelujah. Umthandazo uma ungakhola ufana nokuthi basho ufaith uma unganazenza ifeel kanjalo nomthandazo uma ungakhola bazalwane ngeke ubone ama-result. Haleluya, haleluya. Ilanga leli uNkulunkulu bazalwane asenzele lona usikhumbuza ukuthi asibuyeleni e-altareni lomthandazo. Haleluya, asibuyeleni emthandazweni bazalwane. Haleluya, siyomfuna bazalwane, uyafunwa uNkulunkulu. Haleluya, uNkulunkulu uyafunwa ngomthandazo. Haleluya, uma umuntu ongathandazi uzoba nenkinga kulesi sikhathi. Haleluya, uzoba nenkinga ngoba uzothi uma uthi udila nezinto udile nazo ngenyama. Haleluya, haleluya. Uma uthandaza nje yazi noma into ikuhlasela noma ifika ngama-direction ahlukene, kodwa ngeke kube lula ukuthi igince phasi. Haleluya. Kodwa uma ungathandazi, ngiyakutshela mama wami, ngiyakutshela ntombi, uzofu ukuhamba. Haleluya. Futhi uma umuntu womthandazo kulula ukuthi nezinto zenzeke. Haleluya. NoNkulunkulu uyakhuluma nawe ngasonke isikhathi. Haleluya. Ngoba uma ungasimuntu omthandazo uzofa uthandazelwe. Haleluya. Uzoza la every Monday, every Wednesday, every Friday and Sunday, Apostle akubeka izandla akuthandazele, kodwa wena uma ungakhulumi noNkulunkulu wakho uzofa uthandazelwe. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu bazalwane siyacommunicate naye ngomthandazo. Uma ungacommunicate naye ngomthandazo bazalwane uzofa. Haleluya. Uzoza la ugula, umpostoli akubeka isandla uphume ugula, ngoba umtshela uNkulunkulu wena ukuthi ufunani. Haleluya. Sikakuthandazelile umpostoli, hlangana nalomuntu. Haleluya. Yazana naye bazalwane. Haleluya. Ungafiki ube mzalwane obanja into ebanja abazalwane kodwa uyazi uma uwedwa. Haleluya. And angeke uze experience uwedwa ungathandazi. Haleluya, haleluya. Bomama sibuyeleni emthandazweni, singeze sithandazele imali, singathandazeli into eziphathekako, kodwa sithandazele injongo kaNkulunkulu. Haleluya. Simfune lo Nkulunkulu esonokutholakala. Haleluya, haleluya. Eshilo nomama shiya bazalwane ukuthi umthandazo uyaphilisa. Haleluya. Uyaphila ngomthandazo. Uthi ugula mara uphila ngomthandazo. Haleluya. Kungabonakali neyinkinga, kungabonakali ubuhlungu. Haleluya, haleluya. Kukhona nje nabazalwane ngeke ba experience futhi engeke bayicule nale ngoma ukuthi nami angazi ngidlule kanjani ngoba ngathandaza. Haleluya, haleluya. Ake bese uthi uyicula le ngoma wazi ukuthi udlulephi. Haleluya. Uzibuza nami ngidlule kanjani la ngoba bengazi ngizodlula. Haleluya. Ezinye izimo bazalwane zibuhlungu kakhulu, zikwenza ugcine ube ne-depression. Kusekunogula musoma anxiety, i-depression, and ugula lokhu bazalwane besingakuncoba uma sithandaza. Haleluya, haleluya. Ugula okukudevelopa na umuntu ohlala ungathandazi, izimo zonke mazifika kuwe, konke makufika ukuthole kunguwe, uyigegege. Haleluya. Unguwe enyameni, awunampilo kamoya. Haleluya. Ngoba zalwane impilo kamoya ikhulisa mthandazo. Haleluya, haleluya. Uma ungathandazi umposto ohlala athi uzohlala uyidwafu. Haleluya. Kunzima kona ukuthandaza, ngifuna ukucamba amanga bazalwane. Kunzima, kunzima ukuthandaza, ngifuna ukucamba amanga. Nelanga musa umpostoli kunokuthi nakahleli sihleli nje endlini athoma athandaze. Hey, and angeke uthule bazalwane athandaze. Nkosi uchubeke, Nkosi umngene nawe uthandaze. Haleluya. Thothi awa awubonga si prepared ukuthandaza. Haleluya. Kufuneka kanjalo na umzalwane ukuthi kungabi ukuthi Nkosi ubhala isikhathi ukuthi ngiyothandaza ngo6, kodwa makufika nje uhlele esofeni ukuthi thandaza uthandaze. Haleluya. Kodwa ngeke kwenzeke lokho mangasingumama, mangasiyintombi othandazayo. Haleluya, haleluya. Ngiyacela abazalwane bomama abaseRowami, intombi zaseRowami nabasivakashele, ukuthi ake sibuyeleni emthandazweni, ake sibuyeleni emthandazweni, ngoba umthandazo bazalwane wenza yonke into yenzeke. Haleluya. Umthandazo ucreatela istep sokunyuka. Haleluya. Umthandazo ukwenza ukuthi uthole nezinto ongayicelanga. Haleluya. Kodwa uma ungathandazi yothi noma uzitholile ungazi ukuthi uzitholephi. Haleluya, haleluya. Ngikhe ngarealize lamalanga bazalwane, ngathi yazi into uma uyifuna kumele wenze ngako konke ukuthi uyayifuna. Haleluya. Uma ufuna imoto, thatha isithombe semoto uyipaste ekamereni lakho. Haleluya. Uma ufuna umshado, bathathe amakhaphulu wabheke ekamereni lakho amakhaphulu. Haleluya. Uthi noma uthandazi kuba une-prayer point, une-prayer point. Haleluya. Uma uya kuNkulunkulu umkhombisa uNkulunkulu, mina ngifuna umshado, napha bangi-inspire Nkosi. Haleluya. Ngoba njalo uma uthandaza uye enkosini uthandaza kodwa ungazi uthandazelani wena, day by day uyachange umthandazo. Haleluya. Ake sibe bo-Ana, u-Ana bazalwane wathandaza a constant, a consistent prayer. Haleluya. U-Ana wathandaza umthandazo o-consistent, haleluya, like umthandazo owodwa. Angazi ngenza i-sense na. Wenza umthandazo wodwa, ungathi namhlanje Nkosi ngicela imali, sasa Nkosi ngicela imoto, sasa Nkosi ngicela ini, kodwa ube consistent, uthi Nkosi ngifuna lokhu, ugxile kulokhu until uNkulunkulu akwenzeke. Haleluya, haleluya. So mina nginalokhu ukuthi bazalwane asibuyeleni emthandazweni. Haleluya, asibeni bomama bomthandazo. Ngakhula mina bathi ngolosini ilanga labomama umthandazo, mara sekwehlile mani, noma sekukhona akusafani nakudala. Ake sivuseni konke lokhu ukuthi ngolosini abomama baye emthandazweni. Haleluya. Noma ngeze siye ngolosini kuphela, kodwa sibuyeleni emthandazweni. Haleluya. Sibe sizukulwane somthandazo, singabi isizukulwane esokhonza uNkulunkulu ngosonto kuphela, sithandaza u2 hours kube kuphelele. Haleluya. Kodwa simfuneni uNkulunkulu emthandazweni. Haleluya. Asimfuneni ngasonke isikhathi ngomthandazo. Haleluya. Sesithula uNkulunkulu uyafuna. Haleluya. Ngishilo musisacala ngathi there is no powerful worshipper without prayer. Ngeke uhlabelelele ungathandazi. Haleluya. Ngeke ubaphilise ngomhlabelelo abantu abagulayo ungathandazi. Ngeke. Haleluya. Haleluya. Ake sibuyeleni emthandazweni. Nginalokho nje, anginazo bazalwane izambulo eziningi, anginawo uprofeta, kodwa ngizokhumbuza umama ukuthi asithandazeni. Haleluya. Asibeni boHana bazalwane ebabulu ebabubula kuNkulunkulu, sibeni bo Esteri ebazila ukudla, sibeni bomfelokazi, umama emfelokazi owaqhubeka njalo bese uNkulunkulu uyaphendula. Haleluya, haleluya. Ngizosho njalo nje emntwini wesifazane entambama sayohlukana bazalwane, sesikuzwile konke, bakhulumile abantu besifazane. Ake sikhumbule nomthandazo. Haleluya, ukuthi konke lokhu sayokwenza, usaya ku marketplace, thandaza bazalwane. Abantu abangathandazi, they do their things to the best. Haleluya. So ene nabenza izinto, izinto ngeke wena wazihona. So for ukuthi angeke wazihona mzalwane, umuntu wesifazane, thandaza, thandaza. uNkulunkulu namhlanje siphililanga lokuthi sihlangana sikhumbuzaneni bazalwane, umthandazo is a master key. Haleluya. Thandazo is not just a key, it's a master key. Usho ukuthi uvula konke, isikhiye esivula konke. Haleluya, haleluya. Sisayohlukana, ngiyacela ukuthi siuthole nje nomzuzwana noma u5 minutes bazalwane, sisukume ke sikhulume noNkulunkulu bazalwane, ke si-communicate ngoNkulunkulu ngomthandazo. Haleluya. Uma ubona ngathi mhlawumbe uhlele esiminyaminyeni uduze nomuntu ufuna ange uzokuzwa into ozoyisho, ozoyikhuleka, ushifte kancane nje uye ekhoneni lakho, akawumtshela uNkulunkulu namhlanje ukuthi wena udingani. Haleluya. Eke sibone uNkulunkulu ukuthi angeke aphendule na. Haleluya. Ngoba if there's a man to pray, surely there's a God to answer. Haleluya. So uNkulunkulu uzokuphendula ngaloko kudinga. Haleluya. uNkulunkulu uyaphilisa bazalwane. uNkulunkulu uphilisa engayiphathanga ipanel. Haleluya. Engaphathanga lutho, akuphilisa uNkulunkulu. Haleluya. Ngiyamazi mina uNkulunkulu, ngimbonile engiphilisa bazalwane. Sekusele kancane ukuthi basho bangitransfera ngePolokwane operate ihliziyo, ngambona uNkulunkulu angiphilisa. Haleluya. Ngaphuma, udoctor wathi makangidischarge, angirelease, wathi kimi njengoba ujaha ukuhamba kangaka, ukuhamba nengane ekhenu, u2 years mningi. Ngathi angekhe bazalwane, ingane yami ne-3 years, 2 years ngidlulile, ngoba ngakholwa ukuthi uma ngiphuma la angibuyele emuva, uma ngiphuma la ngiyophila mina ngomkhuleko. Haleluya. Ngeke bazalwane silalele bodoctor, masiyekeni bazalwane ukuphakamisa ukugula kunamandla kaNkulunkulu. Asigwemeni ukuphakamisa amezwi wabodoctor kunamezwi kaNkulunkulu. Haleluya. So nako lokho konke bazalwane, kokuthi ube namandla kokuthi ukholwe, kudinga umuntu othandazako. Uma bengasuye umuntu othandazako, bengiyomkhola udoctor athi 2 years, ngangikho nje 2 years ngayiphelile. Haleluya. Kodwa ngaphuma ngesibili, ngathi angekhe mina, angekhe u2 years yodlula bazalwane, no5 years adlule, no10 years adlule, ngiyophila mina. Haleluya. Ngamtshela, ngakhuluma ngedwa nomfo futhi, ngathi ngingitshela, ngakutshela sayadlala, sangimtshela ngene ukuthi udoctor ushilo phela ukuthi 2 years iningi mfo, ngiyakhamba. Kodwa mara mina ehlizweni ngabana lokuthi angekhe mina, ngisesemncane kakhulu nengane. uNkulunkulu ungigcinile, wangigcinela ingane, akwazi ungithathela shiya ingane. Ingane iyokhulisa ubani? Ngoba ehamba zalwana ingane imele ngiyikhulise nami, ngifuna uyibona ikhula. So nase kuthiwa 2 years, ngathi uNkulunkulu ngiyofila mina. Ngizophila 2 years ngiyoyidlula, 5 years ngiyoyidlula. Nakho bazalwane, mhlawumbe ngimile, angiseli medication ke bazalwane, angiphuzi ipilisi elistop ihliziyo, angenzi lutho, ne-diet basho ngitshentshe i-diet bazalwane. Mina ngidla nje, ngiyadla bazalwane. Haleluya, haleluya. Ngiyacela bazalwane, sisukumeni lo 5 minutes osele bazalwane, ke simfune uNkulunkulu emthandazweni. Ngiyakhuthaza mama ukuthi mawungamfuni uNkulunkulu kuphela ebandleni, mawungamfuni uNkulunkulu kuphela mawunathi, kodwa noma uwedwa in your closet mzalwane, mfuna uNkulunkulu. Haleluya. Uzokurewarda fully public. Haleluya. Ngoba yena akayekelani bazalwane. Haleluya. Yena akamekeleli umuntu bazalwane. Haleluya, haleluya. uNkulunkulu uyasithanda. Haleluya. Ngiyacela nje bazalwane, sikhuleke noma u5 minutes, ake umtshele uNkulunkulu ukuthi ubaluleke kangakanani empilweni yakho. Haleluya, haleluya.